Ngiyanibingelela umndeni, ihlobo, abangani, umphakathi wonke ozosisingatha osukwini lwanamhlanje. Uhlengiwe Masuku lo okhulumayo, umfowethu oganwayo, ubhuti wami oganwayo. So usuku olukhulu nje kakhulu namhlanje, sijabule umshado. Ungena umakoti la ekhaya. So ke mangema umakoti wethu siyamamukela and siyamthanda kakhulu. Amazwi nje engingawadlulisa singabantu abanothando. Siyathemba ukuthi naye-ke uzofika ke asandisele uthando la ekhaya. Kusho ukuthi ke thina sesigeyine usisi kwanda amantombazane-ke la ekhaya ngoba sizomthathisa okadadewethu. Ngiyabonga ke wonke umuntu okhona azi nje ukuthi wamukelekile, kuzoba mnandi, kubuswe nje ngayo yonke indlela. Ngiyathemba ukuthi ke yonke into izohamba kahle ngoNkulunkulu nje, siyabonga. Esikhathini ke esikusona njengamanje, abantu abaningi baphelelwe yithemba ngemshado ngendlela okwenzakala ngayo. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyabona izinto ezenzakalayo. Abanye baphelelwe yithemba ngothando, abanye baphelelwe yithemba ngomshado. Kodwa mina engingakusho ngingathi umshado uyinto enhle. Ikakhulukazi umuntu wesifazane nobani usuke engena othandweni ngethemba lokuthi ngelinye ilanga uyoba inkosikazi nawe ube semzini wakho. Ngoba phela angeke ngivume nje mina ukuthi ngizongena kwi-relationship kodwa ekugcineni kwakho konke futhi angibi inkosikazi. Kusho ukuthi kahle hle ngiyasetshenziswa noma kwenzakalani, noma si-entertainer inyama noma kwenzakalani. Ekugcineni kwakho konke umuntu wesifazane kumele ethathiwe waba inkosikazi. Bengingasho nje kulaba abanye abangasenalo ithemba emshadweni noma othandweni ukuthi bakithi uthando lusakhona. Ikakhulukazi nje mhlampe mangase nawe indlela ophila ngayo esikhathini samanje kube indlela nawe ongabona ukuthi wena muyibuka ungayithatha wena uzenza inkosikazi yakho ke. Ake uqale uyibuke wena indlela ophila ngayo ngoba phela kunendlela esiyiphilayo njengamanje ukuthi wena kama ungathi uthatha inkosikazi ungayithatha yini wena. Ngoba phela ngeke ngikwazi ukuthatha inkosikazi mina ukuthiwa ihlala emathaveni ya groove ubusuku uhamba yena. Kumele ukuthi umuntu wesifazane nawe uyiqoqele ukuthi kwanawe ubone ukuthi ngelinye ilanga kwanami ngingaba inkosikazi yaqotho. So nje uthando nemshado kukhona kuphela kuseyiphatheni komuntu nanokuthi ke kodwa umuntu ufunani yena ngeyakhe impilo. Kodwa nje ukushada into enhle. Ayikhululekani phela into eqala ngomkhulu ayikwazi ukunqanda. Ngikwazi ukuqhubeka nomshado. Ngibe ngibona kahle ukuthi iplan yalomshado isilibele. Ngiyabingelela ke egameni lika Jesu. Ngibingelele osingabo umakoti nomkhwenyana. Ngibingelele umndeni wakwaYisongo. Ngibingelele zonke ihambeli. Amen. Ngicela ucabanga ukuthi konke siqala kuphi ezwini lenkosi and then before sesidlulela kuphi emshadweni. Ebekungenzeka ngifisa ukuthi namhlanje ongakashadi ashade. Siyezwana. Ngoba ngifuna ukunazisa ukuthi umuntu wesifazane othi akafuni ukushada ulwa noNkulunkulu. Ngoba nina abantu besifazane nidalelwa amadoda. Niyangizwa ukuthi ngithini? Nikhona? Uma ethi akafuni sakhona. Sebevele bacishaka ngoba babona ukuthi Hello? Sitalelwe lithina sitalelwe nina. Nina nitalelwe thina. Uma usuthi wena awusafuni ukushada, awucabangi. Wena kahle ulwa nobani? noNkulunkulu awulwi nathi. Ngiyezwakala. Noma ngabe uthanda kangakanani ukuthi ngithanda ukuyisebenzela ebese ngiyahla ubusuwenzani. Uma ufuna ukuthatha mana positionini yokuthatha. Siyaswana. Ngicela ukuthi ufundele izwi lenkosi lapho Genesis chapter 2. Ufunde ukuqalela lapha ayike ngimayike mbona ke mbakuthi ufuna ukubhuqalene yami ngoba yonke into ihamba ngani ngesiloko sikonke lokho esikhulumayo sikuthatha la izwi lenkosi lokhu awusakhohle ukusethula
hawu Nkosi yami Msolani ngiyaxolisa lokhulumayo ubaba ubiyela uyakhona la eDlangubo uyakholwa futhi ubaba uganiwe muhle uselisizwa namantombazana. Okay funda sizofunda izwi lenkosi uGenesis 2 evesini lika 18. yes Ukudala kowesifazana amagama amnyama. uJehova uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Akukuhle ukuthi indoda ihlale yodwa. Kuyezwakala? Amen. Likhona. Amen. Akukuhle ukuthi indoda ihlale yodwa. Yingakho nasemakhosini malifuna indawo kuyebuza ukuthi uhlala nobani. Uma ungenankosikazi, uma ungenandoda, bakithi, uma indoda ingekho, kubhekeka lo musa ngathi wena uyadayisa awusavikelekile. Bosa nazo ke sanendlela. Ngiza kumenzela umsizi onjengawe. Nkosi, yebo. Uwe lo uqhubeka. Sizoya ku 22. uJehova uNkulunkulu wakha owesifazane ngobambo aluthatha. uNkulunkulu wakha owesifazane umakha ngesicubu sabukabani sendoda. Kuyezwakala? Wasanazo. uJehova uNkulunkulu wakho owesifazane ngobambo aluthathe kumuntu wamyisa kumuntu wayesethi umuntu lo uyithambo lamathambo uyaliswa lo uyithambo lamathambo ami uyinfuthi nenyama yenyama yami qhubeka uyakubizwa ngokuthi indodakazi ngokuba uthatha endodeni. Wasanazo ngalokho indoda iyakushiya uyise nonina lalala isomo uma ngabe nomfana ubelodla uyakiswa uzoqhubeka konke niyakisa akasazi ukondla uzokusiza umfana akayi ukuthi uzokondla ngoba ukhona umnikazi womuzi nikhona abazalwane umfana uyasiza ekhaya ngoba ngaphaka njalo akodla uyasiza ngoba ikhona indoda yakhona yenze njani eyondlayo nikhona uzosiza. Wasanazi baya kuba nyamanye qhubeka babehambaze bobabili uAdam lalala-ke awuthi ukuyibamba kancane uthathe ikhefu ukuze ulibuke kahle. Lalala-ke ngitshela uyazi kahle kahle sibesishiyane nalo ngempethe. Bakuthi uyazi khona into engichazayo ngichaza ukuthi owesilisa uma esakhela umsizi wakhe uma sebebekwa kuleyo ndawo umthetho wanikezwa bani? Wanikezwa yini? Indoda. Umthetho usuka kuphi? Endodeni. Akithi kunjalo. Uma sebethola ukuhlakanipha kwesibili bokwephula umthetho uma bebaleka babaleki ngokwehlukana niyangizwa nikhona babaleka bayocasha ndawonye kodwa uNkulunkulu maye bafuna lapha babeka khona ubusihlo umemeza abantu umemeza lo anikezwe yini salwana ibisinxaka ke mina indoda ukuthi ukuze ingakholwa yabangani noNkulunkulu indoda ukuze ingakholwa ngoba uNkulunkulu uyathembile ibangeni noNkulunkulu ibangeni indoda noNkulunkulu ngoba noma ngabe ayiye esontweni indoda yona ngabe ifundisa ingane zokufana uthandaze ekhaya uthandaze emsamo uthandaze esulwini ngoba uNkulunkulu uthembe yona owesifazane ubika kuyo yona ibika kuNkulunkulu. Nikhona abazalwane uyazi kunesimo esibi aphume owesifazane ahambe yokhulakela ubuso wakhe indoda ithatha isagisho nesitolo noma ithi yofuna inkomo ngelanga likaNkulunkulu kugcina sekulahlekana ezabanye. Nikhona abazalwane lalela ke nakho ke lapha engeza khona
uNkulunkulu kwethembile ndoda amadoda. Uyangizwa wafala kuzana yazi uthini leli verse ngilifundela wena. Ngifundela nalo longenayo. Nikhona bazalwane. uNkulunkulu enkathi dala indoda wayinikeza umthetho. Uma esethandaza sekuswakala owesifazane. Uyangizwa? Kukhomba ukuthi wena awusekho wena ngoba ngisho ukuthandaza uma isitha indoda amen. Nya. Ngoba indoda isithani? Amen. Nya. Uma iqhubeka ethandaza khomba ukuthi wena awusekho akumele kuswakala yena. Ngisho emsebenzini uyayazi lento kukhona supervisor khona imanager khona sibanibani. Kuhanjwa ngama position. Amen. Uma kutholakala usupervisor esedlala isitulo sika MM sifile lo nkampani. Nikhona bazalwane? Siyamshada ngizaqeda. Yazi ngicela indodeni la ngicela khona ngoba ngiyakhathazeka mangibona owesilisa engafuni ukukholwa. Ngoba ngisho uShaka wayiqhatha abantu kangaka. Bona yonke inkinga le ngamandla kaNkulunkulu kuvelaphi kuwe ukuthi wena ungakholwa. Lezi ingane zakho uma wahlobo kuNkulunkulu ngeke ingane zakho ingakuhlobo nawe. Ngoba wena uhlulwa kuNkulunkulu zizokuhlobuka sezikushaye. Amen. Kanti ushawa izo ushawa uNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Umuntu ofazana ethandaza ukhona. Athi dwala lensindiso yethu sonini nanini akekho njengawe. Usho ukuthi wena usuyisithingithingi. Nikhona bazalwane. Amen. Engasho kanjani uthi akekho njengawe ngoba wena ukhona wena. Uthi akekho njengawe utshela ubani uNkulunkulu wena ukhona. Amashwa awakwazi ukukufelela. Ngoba wena ubonakala ungasasekho awufikelwa nayisidalwa awufikelwa lutho ngisho ekhaya awukhona njalo ngenxa ukuthi awuthandazi uzophambanisa ngisho wenza umsebenzi uthatha imbuzi ungena la endlini awubiki ngisho egcekeni athi uthatheko ngoba esendlini kuhlalisa lukazi amadoda ahlala esipayeni awuphuma ubenhlaka esipaya uthi nina bomahlala ifisa wana ngeza umsebenzi nakho kanje wemukeleni ukuthi ubikelisa ukuthi lo msebenzi owenzela ekhaya uwenzela abafazi wena. Nikhona bazalwane. Ziyaqala ingane ziyaxabana egcekeni kanti indaba ebekubani isale kuwena ungene amadoda alagcekweni alambile afuna ukudla abona kudliwe wenzela izalukazi. Okay sengiyedlula ke manje. Sengiyedlula. Asambe siyothandaza ekhaya. Siphinde sithandaze kuphi kuNkulunkulu. Ngoba izokwehla yonke imimoya. Ugijima uhambe esangomeni uyofuna inkinga yakho kanti inkinga yakho yazivela lapho walahlekela noNkulunkulu. Uyobuza inkinga yakhe esangomeni kanti nesangoma sinoxhaxhala inkinga zaso wena ufuna ukuzokhokha ukhokhela ukuthi sikutshele zakho. Okay. Njengamanje ngiyaxolisa kakhulu ukukhuluma kakhulu. Ngizocela benginikeze isikhathi. Kwanje ngizocela sengifana nemfumfuthi. Angishayela ingoma. Ngizofunda la ke njengamanje. Sesiyaqala umsebenzi uzocela uNkulunkulu abusise ukuphakama kwenu njengamanje. Ngizocela ukuthi singabo bephakama ukuze bebonakala ukuthi singobani la. Ngizoqala ngifunde lamazwi. Ukushada kuyinto enkulu engcwele. Kuumsebenzi kaNkulunkulu kubonakalisa ubungi ubungcwele ubukhona phakathi kukaKristu
nebandla lakhe kungumsebenzi ohloniphekayo phakathi kwabantu bonke. Ngakho ke akufanele ukuba umuntu angene kukho ngokungaqondi kahle akwenze nangokuthobeka nangokumesaba uNkulunkulu. Abashadayo bahlale njalo ngokuthandana babe nobuqotho obupheleleyo, ubunye omunye komunye kulokho kuhlala okungcwele. Laba ababili sebeze phambi kwethu ukuba bahlanganiswe. Okay, ngibhekise kunina ke njengamanje. Ngiyaniyala ke nina nobabili njengalokhu niyakubizwa ngosuku luzayo olwesabekayo lokahlulelwa mhla izimfihlo zezinhliziyo zonke ziyakudalulwa. Ngithi nxa nazi utho olunganivimbela ukuba ningashadiswa ngokomthetho luvumeni manje. Yazini ngempela ukuthi uma ukuhlanganiswa nguye uNkulunkulu ukuthandana kwabo ke kuphambene nomthetho wakhe. Yazakala. Okay. Njengamanje sesiyangena emshadweni. Ngifuna ukuthi usho lamazwi ungilandele. Okay. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo ongangithiya mina Mzotheni Masuku ukuba ngingashadiswa noNtomgona Nene ngokomthetho. Sure. Okay, landela mina. Ngiyaqinisa ngithi akukho lutho ongilwaziyo olungangithiya. Akukho lutho ongilwaziyo olungangithiya. Mina Mzotheni Masuku ukuba ngingashadiswa ngiyaqinisa ngithi akukho lutho engilwaziyo olungangithiya. Mina Sean ngiyaqinisa ngithi akukho lutho olungangithiya mina Ntomkhona Nene ukuba ngingashadiswa noMzotheni Masuku ngokomthetho. Okay. Ubani onikela ngani? Onikela owesifazane emapobisini ubani? Ubani onikela ngaye kwaMasuku umakoti? Omlethela ekhaya wazonikela ngaye ubani? Akavele. Akekho onikele ngaye. Basaba bakhona. Basaba nje akekho ukusaba lapho. Khuluma wena onikele ngaye? Ulobola umkhwenyana? Yebo. Awuzishi. Ezandleni bakwethu.
awumbambe isandla silapha manje mina Mthokozisi ngiyakuthabatha wena ukuba ube no yes ukuba ube umngami ohlangene nami Uba ube umkami ohlangene nami. ngokushada futhi ngiyethembisa Ngokushada futhi ngiyethembisa ngenza isivumelwano phambi kukaNkulunkulu naphambi kwabofakazi ngokwenza isithembiso phambi kukaNkulunkulu naphambi kwabafakazi. Ukuba ngikuthande Ukuba ngikuthande ngethembeke ngethembeke ngibe indoda yakho ngibe indoda yakho ekholekayo ekholekayo ngikuphathe kahle ngikondle ngikuphathe kahle ngikona ngikuthokozise ngokomthetho ukuthokozisa ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu oyingcwele size sahlukaniswa ukufa sahlukaniswa ukufa. okay right mina baningi ngiyakuthatha wena ukuba ngiyethembisa ngenza isivumelwano ohlangene ngami ngokomshado ngiyathembisa futhi ngenza isivumelwano phambi kukaNkulunkulu naphambi kobufakazi phambi kukaNkulunkulu naphambi kofakazi ukuba ngikuthande ngithembeke ukuba ngikuthande ngithembeke ngibe umkakho okholekayo ngibe umkakho okholekayo ngikuphathe kahle ngikondle ngikuthokozise ngikuphathe kahle ngikondle ngikuthokozise ngokomthetho oyingcwele ngokomthetho oyingcwele kaNkulunkulu kaNkulunkulu size sahlukaniswa ukufa size sahlukaniswa ukufa. vuma yaqhubeka singene kulomshado uyamuza ukuthi ufungate siyangena uzothembeka kuye ngeke umkhalisa sewuqhamuka uyabona ukuthi lifaza bahle kanjani hey ayike hey ay kulungile ay asehlule asehlule ngane zakwethu ngoba sekufanele ukuthi sifuneka ngokomthetho indandatho ngiyayithola indandatho ayisondele Bakukhubisa ngicela usondele uzongivusisela mari noma naye khona omunye umfundisi okhona sonde kuthiwa soqubula uqobo sihlenge yakho yes uNkulunkulu umnikazi wezinto zonke baba wethu ongcwele nazi indandatho uNkulunkulu uJehova zalabantwana namhlanje inkosi abayithathele bona isifungo sikuba bangena emshadweni sicela wena Thixo bekhona Nkosi ube nayo yonke imoya ekhona kaSathane amadimoni baba wethu mabengene kule ndima Jehova kube wena okusayo uNkulunkulu lozwana nakho konke okubi sizothi uNkulunkulu wethu namandla siphakamisa wena Thixo njengoNkulunkulu omdala weinsuku egama lenkosi yethu Jesu Kristu namanje naphakathi haleluya ufunisisa
And before started lesinqumo ngoba bangiphambi kwami njengamanje. Ngifuna ukunazisa ukuthi ayikho indoda enehlazo njengendoda elanda unkosikazi kubi izokubulala ngendlala. Ifungela ukuthi iyamthanda izomondla imenze yonke into. Ijike ibe nezimfihlo, ifihle yonke into. Kunabantu abalapha othola ukuthi waliwa enensukwana emshadweni. Ohlezi ngoba esehlalela izingane zakho ukuthi ayibone ukuthi zifika phi nempilo hlase sekuyoba izolo eziyokumphatha. Jesus. Njengamanje before sifone kufanele sidlulele kuphi? Ekubayaleni. Isongo uyondliwa unkosikazi. Uma ufuna ukuhlala kamnandi naye, ungafihli lutho oluyimali, nomzwane kuphelile ukuze kube uyena ozokucabangela kangcono. Kuyezwakala. Nomzwane uthi uzoshawa izimo zani zokungabi nayo imali, kodwa ngenxa yokuthi uyobelazi iqiniso, uyobe ethi ukuthi hey mina ngiyamazi umyeni wami esenayo imali. Amen. Amen. Angikwazi ngoba uNkulunkulu usenokuthi aphinde ambusise siyovuka. Noma ngabe umakoti uyasebenza kamgodleli umyeni wakhe imali. Mhlobo umakoti uma esebenza ngifuna ukwazi ukuthi uma usebenza nobabili nazi ukuthi ninomama babili, umama wakwamkhwenyana, umama walapho uqhamuka khona umakoti. Ukuze umakoti angagcini imali sibonakala iphela kube sengathi khona imfana edimali kanti ubuyacabangela ikubo. Ayintshontshe imali ayikhathatha abuye bezolo ebethi kaphela izinto ziyabiza. Musa umfihlela umama wakho ukuthi uma wakho ulambile thenga, makuya ngothi akuthe Musa kuba umuhle kuphi kubo kabani ukini umkhwenyana abe mubi ngokuthi akakodwa kanti uthatha imali uyise kubo kudla bona. Kodwa kuxoxeni lokho nikwenzekani ngesivumelwana ukuze niyoba bahle nobabili. Ngoba izingane zakho mayikhula ziyoncenga impilo khona ekhaya konina. Nikhona? Amen. Nikhona? Amen. Wena mfowethu ngifuna ukutshela la ayizima lento ngokuza. Uyavuka kusena uyihluphi nangokuya kitchen. Uvuka sekushunqa nje kube sengathi kulethwe isiphoko. Nkosi yami. Ubekela amanzi ngeni noma usukhathele uyogezwa nokugezwa. Ngoba ayikho into ebaluleke njengani njengothando. Wemakoti uma usuthi akuvumi uvela uzenzise kakhulu. Uyeza uthi akuvumi. Ufihla ini ubuhlaza bakhe endodeni. Nikhona? Mina bungaya lapha engihlala khona ekumnandi. Nkosi yami. Nikhona? Njengoba ningibona nje ngimuhle nje ngimhle kanje ngenziwa yilo mama lo esakha naye isivumelwano. Sasizofunga manje. Uyabona? Wangifakashela. Nikhona? Amen. Uyabona? Awukho umuzi olukhuni njengomuzi wendoda encintsha unkosikazi imali. Ngoba isuka ukuba umuntu wesifazane bemiyalile kahle. Bamdonsa ngendlebe mayifika azoshintsha indoda yakhe ngokuba nenhliziyo embi. Nikhona abazalwane? Nakho ke la ngikhona. Unkosikazi oncintshwa imali umbona ngisho ehamba endleleni. Uyenyanya kabi indoda ngoba yakhe imncintsha imali. Nikhona? Ake ngeneke mina ke ngizobona nangu isongo. Awusikhulekile ekhaya. Siyamfica umanene mhlawumbe uyawadla. Siyakhuleka ekhaya. Angizukunakwa ngiyoze ngiyofika kuye qathatha. Sanibonani la ekhaya. Yebo uzenzelele into ayenzakha akakubuki lokubo. Nkosi yami mina ngusibani bekuthi ngizobheka usibani. Athi angimazi. Uhambeni ushone ngane. Khomba ngekhanda. Akanenhliziyo nokungena kwamjela ekhaya kuyamcaso.
akazenzanga nomuntu wafika uphendukelwa ikhanda la ekhaya kwangathi ikhanda kalisasebenzi kanti yini indaba na udliwa indlala nikhona abesakuba yilo ophathwa kahle abezifika ethi mayisebenza ethi nakho bami uzobona wena uzobona bona ukuthi wenze njani uyabona ukuthi usikhulekile ekhaya ushiya yonke into ayenzayo athathazela afuna iposition eright azokubeka kuyona nikhona yini indaba la lo nkosikazi unakiwe indoda yamazi ukuthi nkosikazi ufundiswa indoda ukuthi umuntu uyahlonishwa abeka ngamthola baba la ekhaya baba kulungile ngicela ngaye omgcinele ini ivisitor lakhe nikhona ngisho hambe esangweni endleleni yabantu kulomuzi lo awukho ubumnandi bomuso ongahlelekile ubona ngunkosikazi wakhona ngisho mhlambe ekwenza isikweletu kuyena ufeza onqonqoze ekseni akasenzi ulambile sesiyafa ngiyaxolisa kakhulu ngizosheshe ngiqede ukuze sendandathela nje ipi metral okay cela ngifulele indandatho socela nje ukubambisana nawe ngifune indoda yonke into iqale endodeni uyezwa uyangizwa yonke into uma ufuna ibe namandla kungadli ingane ongayiphakeli yona ukuze ibe namandla okay nikeza indoda ngithi nikeza indoda nikeza okay nikeza indoda indandatho ifake makoti yonke ndiqale ndoda okay mbabe ngixhala nje wathi ngixawula bathi emdedela Agis uyathetha phela manje all right silapha ngale ndandatho yami ngiyathabatha awusho nje kusuka ngale ndandatho yami ngiyathabatha ukuze ibe isiboniso neqiniso sesivumelwano sethu nesethembiso sethu nothando lwethu olumiyo njalo mfake okay uswe sasaqala sikholo ngale ndandatho yami ngiyathabatha ukuze kube isiboniso neqiniso nesivumelwano sethu nesethembiso sethu nothando lwethu olumiyo njalo mfaki kuyafela lapho ngakuwe uphinde futhi okay
kodwa madoda kwaze kwamnandi emshadweni abafundisi abakhona bese ngaphambili sizokhulekela nomshado bengicela kuma bekhona abafundisi abakhona akekho omunye ngaphandle ngababukhumisa nje kuphela sazoba yedwa akekho omunye wazana abanye phela babonakala esentweni sebegqoke iphulaphula abafuna ukufela la sondelani baholi noshaya isigubhu ngasondela ayanda ngenza ngizothandaza umshado egameni likaJesu babe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha busisa uNkulunkulu wethu omuhle umshado wabantwana bakho ngamasuku egameni likaJesu Kristu sibonga ukuthi uNkulunkulu wethu omuhle uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu othembekile ngezikhathi zonke uzobiyela uNkulunkulu wethu omuhle umshado wabo uzohamba nabo indlela yonke moya ingcwele noma zivuka izivunguvungu endleleni kodwa uzobe ukhona uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sibonga ukuthi uthembekile ngezikhathi zonke ngumnini mandla wonke awehlulwa yilutho nguNkulunkulu ngusonini nanini ngobayede izwi lakho lingamandla liyasibiyela endleleni liyasiqondisa ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Okay. Njengamanje sesenza isiqiniseko sesifonke siyasayina sifonke umlomo. Kwaze kwamnandi emshadweni.
sizobambezelana nodwa ngiyazi ukuthi uzofika omnye la khuluma athi khuluma umfundisi. Okay, sasikhipha isitifiketi ke manje. Sokuthi lokho ababekwenza kusemthethweni. Asithathwa namashada sidlala usibize nawo sizokushadisa sidlali thina. Bamba. Awusibambele kusibambeni isitifiketi akashuthe shutha. Kikizana umshado. Samange pasa niliagoma Usually scoops sama piano People gengana matonado Ama shiri so kibes Ama chita zos mashala hona Nale ndawi ya npelela Fulo mnyanga zos ngendela Tumbazane wozo kelele Gerushana wozo kibela Gerushana wozo kibela Ashayele umfundisi elikhulu ihlombe. Ngithandile le bisho umfundisi ethi kumnandi ukugano. Ugumla amasokisi uhlangana namanye aseklini. Imathanda. Azi ngathi izibagumula mathanda. Ngicela ukuqhubeka nohlelo. Isikhathi sesishayile ngicela izikhulumeni zami zithi nqampu nqampu kohlanya licokosha. Induna lapha nizongishaya. Ngizocela nje sithi wara wara okohlanya lucokosha. Zikhona insizwa. Ayizashada insizwa. Zikhona insizwa. Zikhona insizwa. Awazikho. Awuzakho zikhona insizwa. Zikhona insizwa. Awubamba DJ. Ngizocela zokhulumela abakwa Makoti uMr Ngema alunge nabakamkhonyane ubonge masuku ngiyaxolisa amagama kubantu abadala Mr Ngema nobonge masuku Ikalamba Films